Ndabankulu. Asibuthene lapha he ebusweni bakho Nkosi sibuthene sibuthene lapha sibuthene lapha he ebusweni bakho Nkosi sincinda izembe lezwi lakho Nkosi silincinda ukuligcina Asinceda izindele zakho Asilinceda uligcina Asitshele sitshele zonke izizwe ah umkhonto wezwi lakho ah ufunwa abalithandayo abaligcine lelo lizwe awufuna abalithandayo abaligcine izwi lakho awusanibona sanibonani makholwa amakholwa nina zintsha ezinhle azophatha lelo lizwe azisinde zonke izizwe azokuphatha lelo lizwe azisinde zonke izizwe. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Ndabankulu. Luguqile umntwana wakwaManqele ezintabeni zakwaNongoma. Ithempeli engule ekhaya usefuna indlela ngiphethwe ngumshumayeli uZulu umkhokheli uMamdletshe ogane kwaManqele ibonga Nkosi. Eyi uShembe uNkulunkulu ebusuku nasemini uShembe uThixo ayibonga Nkosi. uShembe uyayimemela abantu uma kungumhlangano. Ngisuke ekhaya ngamaholidi singakafiki uJanuary, uKhisimusi ngawuthola ekhaya. Uma wedlula ngase ngikhuphuka ngoba umsebenzi engiwusebenzayo awungivumeli ukuthi ngivale ngoDecember. Ayibonga Nkosi yezulu nomhlaba. Ngangazi ukuthi ngoJanuary uNkulunkulu angahle ngimeme nami ukuthi ngiyowukhuphula umhlangano. Kuthe kuseyinsukwini ngisebenza kukhona ke insizwa yakwethu engelamayo engihlala nayo. Ngiyasebenza nje kuseyinsukwini eyimenyezwe uThixo zokukhuphuka komhlangano. uNkulunkulu uthe umhlangano uzokhuphuka ngomhla ka5. Ayibonga Nkosi. Ngomhla ka4 ngiqala ioff mina, anganake lutho. Sithi lensizwe engilamayo wayithela ngabandayo nje, ungathandi ukukhuphula umhlangano? Ngathi ngiyathanda, isimo somnotho asivumi kahle. Nkosi baba, ngiyakuthanda, akepha wena, kepha wena ufihliwe, awubonakali ngani kimi, noma mina ungifisayo. Insizwa yakwethu yayisilishaya phansi i1000. Athi hayi, noma ngabe bengingathandi, kodwa uNkulunkulu usengimemile. Ayibonga Nkosi. Kukhona ibhasi elithatha abantu lapha ko Park Station, ko Germiston likhona. Ngase ngiyalapha eShoprite, ngafike ngabheka lapha, ngathi ngicela bengibhekele ama price amathikithi ukuthi ame kanjani. Hawu, eliya le lithi 200 kuphela. Lolu thando lujulile, alunamandla, lunjengokufa, alumnandi enhlizweni, anoma wena, noma wena ufisayo. Ngavele ngalishaya ithikithi ngoba ngazi ukuthi umhlangano uzohamba isikhathi esingakanani, ufike nini phezu kwentaba. Ngathi hayi, angishayisingile eliya le kuphela. Kwathi kusa ngesabatha ekuseni ngangiphakathi komuzi. Ayibonga Nkosi yezulu nomhlaba. Bakhonzi, sisendabeni enkulu, endabeni yonyazi lwezulu. In the Bengkulu. Lo guqe lapha inkunzi emdwayedwa uma phuma ngaphansi kwesitimela ekhishwa unyazi lwezulu. Ayibonga Nkosi yezulu nomhlaba. 2012 eThekwini ngangihlala lapha kwaMashu kwa-B elokishini. Uma ngiyogibela isitimela ngihamba ngaphandle kwehostela, nawu ihostela lela kwaMashu, ngihamba ngaphandle. Uma ngifika ezansi lapha ebese ngingena ngoba ngigibele eThembalihle. Kwakusekuseni, angelikhulume iqiniso phambi komkhandlu engcwele kaThixo. Bengiyaye ngithi uma ngivuka ekuseni. Ngigeze ebese ngigqoka, ngithatha isikhwama sami esinesikhaftini, ebese ngiphuma ngihamba. Bengingathandazi inhlobo nje, nhlobo nhlobo. Eyi. uNkulunkulu uyabahambela abantu bakhe ngemzuzu nangekhathi. Kwakusekuseni bakhonzi, ngiphethe isikhwama, ngase ngimile ngiyophuma ngomnyango, kwase kumemeza izwi, lamemeza phezulu endlini lithi, "Thandaza." Ngaqalaza ngapha, ngaphinde ngaqalaza ngapha, ngabheka iwashi, ngangifakelo iwashi lensimbi elinjengaleli ngilifakile, ngawudonsa umnyango, nabuye okwesibili lathi, "Ngithe thandaza." Ngabuyela emuva, ngathatha isicephu sami ngasendlala, ngase ngiyaguqa. Uma ngithandaza kwafika usizi bangcwele, kwafika inyembezi engangazazi ukuthi kuyaphi. Uma ngithandaza, ngikhumbula kahle, zehla inyembezi, ngakhala, kodwa ngazi ngikhalela. Uma ngiqeda ukuthandaza, ngase ngisukuma, sengithatha isikhwama, sengithi ngiyophuma ngomnyango, ngizoyinqamulela inde. Ngashiya kanjalo isicephu, ngibanzi sasendlula, laphinde labuyiswe lathi, "Thatha ifoto lelo lugaxile nawe." Nanti lami ngiliqhanile, yilo lelo uNkulunkulu ayethe ngilithathe. Hayi, ngase ngilungile. Yabona, uma umuntu eselungele noma yini, sekuthiwa shona le ele, makuthiwa shona le ele. Ngathatha ifoto, ngaliqhana lapha esikhipheni engangisigqokile. Izinto nje ezayingajwayele ukwenzeka. Ngaphinde ngathatha isikhwama, ngathi ngiyophuma ngomnyango, labuye kwesithathu, lapho engalizwa khona ukuthi izwi likaNkuluNkulu uNyazi lwezulu lathi kimi, "Dlana amafutha." Imbala unaso yini isibindi? Ah, sokuhamba ngale ndlela. Ah, elithwala elishelelezi. Ah, lidlula kaningi. Ngabuyela emuva, ngathatha i-teaspoon, angiwakhanga ngemuva, ngawakha ngengaphambili, ngawakhisa okweshebo, ngawakha kathathu. Ngawathi khwaphu, ngawathatha, ngawadla, ngawathi khwaphu, ngawadla, ngawathi khwaphu, ngawadla. Ngathatha isikhwama, ngase ngiphuma ngiyahamba. Lapha endleleni zaziyicwebela nje inyembezi. Ngikhumbula kahle, kukhona intombazane engahlangana nayo ngisendleleni, iyabuza ithi, "Bhuti, ukhalelani?" Angiyiphendulanga, ngedlula ngahamba. Hey, uma ngiza nasi isitimela, kanti uNkulunkulu uyangibamba ukuthi okungcono sengishiye ngoba kukhona indaba embi engenhle ezokwenzeka. Ngase ngiyagijima bakhonza abahle, sengisijaha lesi sitimela, ngase ngisijaha. Uma kukhona laba aba-check amathikithi, ababangi besali-check lami ngoba ngedlula ngidlubulundela, ngiphuthuma isitimela ukuba singangishiyi. Uma ngifika lapha siyadudulana bakhonza abahle, sibanga ukugibela esitimeleni. Ngikhumbula kahle, isikhwama engangisiphethe sangena, ngagcina ngithi ngibamba insimbi le ngasemnyango uma ungena, kanti ngigejile, angisayibambanga, ngasala phansi, kanti isitimela sesisukile sihamba. Sangidonsa abakhonzi ngemlenze, sangifaka kulesikhala esilapha. Uma sihamba isitimela siya le, siyangiphendula ngokushona phansi. Ngikhumbula kahle izwi lami elilodwa elaba ngelokugcina, ngathi, "Awushembe, ngaze ngafa kabuhlungu kanjena, umzimba wami uyotholwa uzicucu." Ngiyabadabukela abasaqala uNkulunkulu lesimkhonzayo. Yamkala. Hayi bakhonzi, kuthiwa sathi gudlu sahamba, uma singakahambi kakhulu osase siyama. Uma sima lesi sitimela, babe sebeyangikhipha, Nkosi yami, bangibeka lapha. Uma bengibeka, kuthiwa sasuka futhi sathi gudlu sahamba kakhulu. Kuthiwa sibhekele, uyabuza udriver waso ukuthi isitimela simiswa yini. Kwafonela uambulance, kuthiwa yafika ngesikhulu isiphinto engathi bengilindile. Bangithatha bangisa esibhedlela, khona isibhedlela esiseduze lapha kwaMashu estation okuthiwa kusePholi. Uma befika khona bangixhuma lezi zinto zokuthi uma ngizwa ngiphiswa ukuchama, vele ngiwachithe nje. Uyabona, uma ngagumula umzimba kunezibazi lapho, ungathi uma ubuza ukuthi lezi bazi ubani wayikudabula ngocelemba la sitimela. Bangixhuma namapayipi, base bengilayisha kwenye i-ambulance, sengedluliswa ngiye-King Edward lapho engangiphuthumiswa khona, kula ngaphaphama khona. Ngathi, "Wena ufanele ukubongwa, angiyakubonga, akubonga nami. Emayiguqulwe eyami intando, yona ifane naye yakho." Ngathi, "Ukungithanda kwakho, Nkosi, amakwandiswe asikhombisa." Kula ngaphaphama khona, amashidi engangilele kuwo embhedeni kwangathi kuthelwa amanzi, igazi laliphuma emzimbeni kimi. Bafonela ekhaya intombi engizalayo, bathi, "Hey, nangu sibanibani usephuma engozi, usesinde engozini yesitimela, ulapha esibhedlela eKing Edward." Kukhona abathi kumama, "Hayi, bamane bakududuza nje, akekho umuntu wakwasinda esitimeleni, shonile leyo ngane." Ngawakhuluma kanjani lawo mazwi uma ukholwa? Kuthiwa intombi engizalayo yadonsa isuka kwaNongoma ize eThekwini, yangena esibhedlela ilanga laliyoshona. Yathi uma ifika lentombi engizalayo, yafika igazi selomele ekhanda, selomele igazi ekhanda. Yona yafika yangibamba ikhanda, yangibamba yonke indawo. Kulapha ngabona khona ukuthi uma uyinsizwa yaleli bandla engangami, usukhulile, kubalulekile ukugana. Amen. Ewumama uthinta lapha ngasafanele ngabe uthinta khona. Hayi, ngiyedlula lapho. UShembe wayesemlindweni, umkhokheli umama ongizalayo. Bayobika ngilele esibhodlela eKing Edward, angikwazi ukuphenduka ngecele, angikwazi. Ngavuka nangomhlane, ngiyinto ehlalilele nje, ngiyafunzwa, angenzi lutho, akuye ngisho etoilet. Sengiseking Edward. Uma befika kwakuvala umhlangano emlindweni. Bafika bathola umfundisi uShozi, base belibeka udaba. Wayesebathatha umfundisi esehamba nabo eya uNkulunkulu wabantu bonke. Uma befika kuthi umama yena owadedela ukuthi akabike. Uthi umama, Nkosi yezulu nomhlaba, umntwana wami ulele esibhedlela, usinde engozini yesitimela. Kuthiwa ithi yasezulwini yathatha umunwe yawubeka la. Kuthiwa yabheka le, uyakhuluma umama la, yaphinde yabuka le, yaphinde yabheka phambili. Okokugcina kuthiwa yabuka phezulu, yawudonsa kakhulu umoya, into yasezulwini yawudonsa kude. Kuthiwa mayibuya yayisithi, mama, ngicela ungiphindela uthini. Wayesephinda umama njengoba bebikile. Yathi, inkosi kubusise, thina boShembe sesimphilisile, uzophuma esibhedlela ebonga inkosi. Kwase kusondela wayesecela amafutha ubaba, wabusisa amafutha, wambusisela amanzi. Kukhona indaba engiyakuye eyodwa, sengihlala phansi. Uma ubaba eqeda ukubusisa lamafutha, sebeyaphuma, sebeyahamba. Uma besedokodweni, iyafona intombi engizalayo, intombi yakwaNxumalo. Awunalo ucingo, liyakhala, ngiyalibamba. Uthi umama, mntanami, uyaphila? Ngithi, ngiyaphila, sidina nisabaphisa, ngiyaphila, mkhatshwa ngezinde neyimfishane. Eyi, umzali ubalulekile madoda. Thola indoda idla amantabunga, ihleli nomuntu lapha, iyaneswa, akaziwa ngisho ekhaya. Thatha imali ugane, uthatha umuntu ekhaya eyonesa abazali abakukhulisile. Ayibonga inkosi ya. Uthi umama, ngibuya kuShembe, ade ngiyokubika ukuthi uShembe, mntanami, uzawuphila. Ayibonga inkosi ezinomhlaba. Ngo-7 ngezwe sisithi uphenduka lo, ngangena esibhedlela, ngaze ngizwe nje ukuthi angiye toilet, ngase ngiyamemeza. Hayi, sebuya amanesi, kwase kuyavalwa, kuthiwa hawu, nakho ukuvuma. Hawu, kwavuma. Ibonga inkosi yezulu nomhlaba. Ngalelo langa ngakwazi ukuvuka ngomhlane, ngihlale ngezinqa. Ngalelo langa ngakwazi ukuthi uma ngidla ngikwazi ukuya etoilet. Ayibonga inkosi yezulu nomhlaba. Ngiyelangeni, umama afika ngale esibhedlela, efika namafutha abuya kuShembe. Nginamathambo ephukile emzimbeni. Bathe odokotela azothatha izinyanga ukuthi ehlangane. Uma efika umama namafutha, efike wabekela, ethi, nawa mntanami, amaphilisi asezulwini, wanika oShembe. Uthi uShembe uzawudlala amafutha. Ayibonga inkosi. Banginika amaphilisi abo ngapha, ngiyawasebenzisa, ngase ngiqina kula amafutha. Ndokubona ngicwebezela nje, ngadla amafutha, ahlala umunwe wasezulwini. Ayibonga inkosi ezuluhlala. Ehe, kufika udokotela ngelinye ilanga, uyangithatha, ilanga lokuthi ngiye x-ray, beyongichecka amathambo ukuthi ahlangana kanjani. Useyangifaka lapha, uma ngiphuma, hayi, uthi udokotela kimi, mana mana mana, kukhona inokunye okusebenzisayo ngaphandle kwalamaphilisi esunika wona? Ngadonsa uvaselina, ngawubeka phezu kwetafula. Uthi udokotela, lo uNkulunkulu wakho omkhonzayo, mkhonze kakhulu, uwuNkulunkulu. Ayibonga inkosi ezinomhlaba. Ngaphuma esibhedlela mina, ngicela ipass out, ngizobuya eThekwini. Ngashona ekhaya kwaNongoma. Phindanga ngabuyela. Ngathi ngegama lonyazi ngizawusinda ngihleli lapha ekhaya. Ayibonga inkosi ezinomhlaba. Shembe uNkulunkulu bangcwele ngomzuzu nangesikhathi. Inkosi ibusise nekuzweni. In the Bengkulu. In the Bengkulu.